Uma uzuzalele ibika ubukwazi ukuthi usengaphakathi owakhanuka umntwana. Uthalente wakhanuka isoka lomlomo. Ake uthathe leli thuba-ke uyishayele izandla ngokuthi ufolowa mina kwaze uzoqeza ugwansile umbele. Siyakhulisana ngamazwi. Angisiyena kungqondongqondo okanye usiyazi, kepha ezinye zezimo ngidlulile kuzona. Ngafunga ukuthi angisophinde ngavumela omunye umuntu adlule kuzo. Itshe malikhubile, kuye kumele ukuthi ulisuse lingaze likhube omunye futhi ozodlula ngendlela. Isihloko engizokhuluma ngaso namhlanje isihloko sowuthathekile. Kunabantu ke la emhlabeni ababizwa ngothathekile nabathi uma befika endaweni bathathwe isimo lesi abasificile bakhohlwe isimo lesi abasuka kuso. Sikhuluma nje njengamanje zivuliwe iy'kole, avuliwe amanyuvesi, bahambile othathekile baye emanyuvesi bayothatheka. Kuthi uma befika lapha emanyuvesi bahambe nabanye abangani uhlobo olubhidayo lwabangani bahambe amaphathi bagcina sebekhohlwa ukuthi bazeleni. Bakhohlwe yisimo abasuka kusona uthole ukuthi umzali umhambisile enyuvesi ngemali yokugcina abenayo. Umzali uqongelelile wakhetha ukuthi alale engadlile ukuze ingane yakhe ihambe enyuvesi kanti ingane iyobe uthathekile. Ayisuka thathekile iyeke lento yakho. Baningi kothathekile abekho nje kuphela emanyuvesi nasendaweni zokusebenza bakhona othathekile. Umuntu athi lapho esewutholile umsebenzi bese egcina esekhohlwa usizi angithi usefike wabona abanye abantu abahamba ngohlobo oluthize lwey'moto. Usegijimisa lezo moto-ke manje usethi nami ngiyayifuna leya moto ngoba ubone omunye wabangani bakhe okanye ozakwabo ehamba ngohlobo oluthize lwemoto. Awuzazi iy'nsizi zalowo muntu, uyazazi kodwa ezakho. Lowo muntu mhlawumbe akanazo iy'ndleko ilingana nezakho, yingakho ekwazile ukuthi ahambe ngalowo nyanyavu lwemoto. Wena isimo asikuvumi. Usewucwile ey'kweledini-ke umuntu ngoba efuna ukugijimisa leya moto leya ayibone ihamba uzakwabo. Unyaka omusha lona thathekile, awushintshe iy'ndlela zakho, awushintshe indlela yokwenza. Cabanga ingemuva lakho, cabanga i-background yakho, cabanga isimo osuka kuso. Ngizosho ngiphele lapha-ke namhlanje, indaba ibingothathekile. Ngiyabonga nje ukuthi uvulele umsakazo wakithi. Ngicela ukuthi ulike, ushare. Igama uTalento kaKhanuka isoka lomuntu.